If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu, family, friends, followers. Abantu abathanda amakhosikazi kababa Mseleko. Ningamangali izwi lami liyashintsha ngibuye ngiyishuni, ngibuye ngiyiqhenye. Phela khona abaye bathi izwi lami ngeke ngesikhathi umlayelo sisoko kumele ngibuye ngishintshe accommodate wonke umuntu. Lapha ke indaba ingobhebe mama baka Sibindi noMayeni ugogo ke weingane. uMayeni yes sibonile ukuthi ingathi usondelene noVuyo kodwa wathi yena lapha kwizingane zesithembu uVuyo umaze ngoba esenengane. Niyakhumbula uMayeni eveza impahla zakhe lapha behambile uMakhomalo noMacele uVuyo wayekhona kubantu ababemodela. Ngambona ke mina mangabuyela kule episode ku season 6 ubheke abamodelayo uzombona uVuyo. Manje uTirelo uTirelo uzomodela yini naye usiphela sazo season 7 ukuthi uzofika nempahla futhi kuphinde kumodela asikho ke lapho. Ngifuna ukusho ukuthi uVuyo bathi abantu ke bayamazi oMakhomalo noMangwabe noMacele pho why uSibindi engasabuyi kuze phela noTirelo bazomazi. Yes uVuyo bambonile ngelanga lephathi yengane umhlophekazi. uTirelo ke eyakhe ingane incane futhi ke phela nabo Mangwabe bawogogo bengane njengoba umshado wabo usho njalo. Pho yini singazumbona noTirelo ngoba siyafuna ukumbona futhi sifuna ukubona ukuthi bazothini mase bembona nengane futhi bazothini. How phela washo Mseleko wathi Mayeni mawuthi uyakusinda ke lo msebenzi sizodlulisela kwabanye ngoba phela umpumelelo unomama bawu4 njengoba ingane zikhona zinogogo abawu4 kodwa ke okuyena ngqo uMayeni kodwa umshado uvuma ukuthi bonke bawogogo besicela ingane ihanjiswe kogogo khona into esifuna ukuyibona. Mangwabe phela naye ugogo besicela ingane ihanjiswe ku season 7 ngoba khona into esifuna ukuyibona, hayi ukuthi ngiyazikhipha ngaphandle ngithi nami ngifuna ukuyibona leyo, nami ngifuna ukubona nje ukuthi bazombingelela kanjani usisi lo ngoba phela bayamqala manje. Angithi lapha ephathini kwakukhona omunye lona kusevele ku social media uthi cha mina ngahlehla futhi lo yabamthethisa kubo bamtshela ukuthi ayikho lento ayenzayo. Manje khona uTirelo uthi nje uTirelo hayi ayikho enye impilo azoyikhetha noVuyo usho njalo. Ngapha uVuyo uzoba nomntwana uTirelo usenayo umntwana besicela ke ingane zihanjiswe ziyokogogo ziyobona ogogo ngoba phela isikhulunywa ngomndeni kuThando Nesthembu. Kanti injani abafuna ukusivezela zona nabafuna ukuyifihla? Bese ngimchazela abantu bathi njengoba kuzo season 7 kungaba kuhle ukubona uMangwabe noTirelo. Angazi ukuthi why kuzoze kube uMangwabe ke kodwa ke noMacele. Kanti uMacele kuthiwa ke uyaba live akhulume, uyangena njalo ku live kaTirelo akhulume naye ukuthi cha ngaze ngibeke nesikhathi sokubamba live babo yaphithizela lapha empilweni kodwa masebeza ku TV show abazukulu phela ngeke beyifikele abafike nomama sifuna ukubona ogogo ukuthi bathini ngale ndaba injabulo bakhathazekile konke lokho mase siyakhuluma ke ngakho ukuze sizokhuluma mase sizohleka la ku YouTube. Uma seke ofuna ucasuka ke ecasuke yedwa ngoba ayikho nje indaba ecasulayo ngokukhuluma nge-TV show ayikho. Kodwa kuTirelo akahambisa ingane uyobona ogogo ilokho esicelayo ngoba nami angikho ngaphandle ngifuna ukubona nje mase ngihleba into engiyibonile ngingahleba into engicabangayo ukuthi mhlambe ngisho nje ukuthi hayibo ku episode 2 u season 7 nimbonile uTirelo esenamahloni futhi uyamsaba uMayeni yabo kube kuyinto engiyibonile. Okunye ke guys ngiyabonga support kanti nabo izingane zesithembu engathi baphezulu kwawo useason 2 ngike ngathi ukuqalaza kwepage la abonga ngithi abonge washo ukuthi ufunda khona lokhu okuphathelene nefilm industry so naye uyingxenye yabashuthayo.
wenza zona lezi zinto ulapha behind the scenes. Mangithi ngiyabona-ke hayi nange abonge phethe-ke lamakhamera lawo akhona obonayo ukuthi lawo ushutha abantu abazovela kwi-TV. So siwulindele useason 2 izingane zesithembu, Uthando Nesthembu, useason 7 siwulindele phela umndeni uyakhula. Nangu noSibindi uyaphithizela. And uSibindi-ke nje ngoba ekhiphe leli culo ngilobo ngibukile amantombazane kuphela ewaveza ukuthi angazi idlozi iculo lakhe nilibheke-ke kuthiwani digital platforms lawa afanele. Ningabheki lapho kwenziwa khona umkhonyovu, nibheke la akungena khona imali. Spotify nobani angibazi-ke bonke kodwa na YouTube mali ikhona nililandele lapho. Mhla sekhipha-ke i-album siyomemezela kodwa nje lana enazi khona ukuthi naye uyageyina nilibheke lapha iculo, ningabheki lezi ndawo zomkhonyovu. Lezi ezinomkhonyovu yilezi ukuthi usalalela uzwe sekukhuluma umuntu, lezo-ke leyo-ke yobugebengu lapho eni-download-a khona amaculo. Bachaza-ke abaculi laba abakade baba khona ukuthi lokho kuyababulala ngoba bona abatholi lutho, kanti mawuza la ku-YouTube, Spotify, angazi nobani-ke omunye bayathola bona. Kanti nakhona la ku-YouTube kuke kwaba nabanye abaxabanayo, ikhampani le isithi yiyo kufanele idle imali. Lona desimuzwa thina edumile ecula kanti bayamncisha, abanye bagcina sebewinile-ke. Ngike ngaze ngathi engase singazi ukuthi mase kula ku-YouTube kudla abani. Ngoba leya khampani leya ebhedayo elahle onke ama-artist a-right yawenzela phansi yayisixabana nabanye, angiyifuni kabi leya enye yomculo. Bekula bebethatha abantu abanethalente kodwa babenzela phansi. Into engayi-understand ukuthi ungafika uthatha abantu abanojuice, abantu abazokuphakamisa nawe uphinde ubarobhe futhi mase ufuna ukuthi thina siku-support. Siyazi phela ukuthi ibona abanethalente negama lakho sibazi ngabo, noma phela umkhulu kumsebenzi owenziwayo nakhona behind the scenes kusizwa ama-artist, kodwa nje izwi sazela loculayo. Manje mawuzohlukumeza oculayo umncishe kodwa ube udla ngayo uqonda ukuthini. Angazi ukuthi ngifike kanjani lapha. Li-support uSibindi iculo lakhe lithi idlozi, nilibheke endaweni ezifanele. uTirelo akahambise ingane kogogo bayo ukuze sizobona-ke ogogo bejabulele ukubona umzukulu. Yebo, phele lapha izingane zesithembu useason 2 bayeza. Ngibone u-Abonge ebhizi namakhamera engiwabonayo ukuthi lawo awokushutha i-TV show. Konke kokunye-ke ku-right. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga ngiqede. Ngimxoxele, yabo ukukhuluma kakhulu lokho engikwenzayo ngoba ngenza ama-reviews ugcisa ukhuluma into ongasayizwa-ke. Ngimtshele enye-ke yezinto ezenzakalayo eziyama-side effects ukuthi ukhulume la ku-YouTube ugcina ukhuluma kokuningi. Le ndaba ugcina usuyithanda kakhulu ungasaboni ukuthi hayi waze wayithanda indaba. Kuyimanje nje ngilobo ngibabaza indaba kaYoli ukuthi bekulindwa aze ashade yini kuze kuphume igaxa, ngoba phela uYoli nambona laphaya egqoke ublue egobe phansi bemupha izipho kwathuleka kwathiwa cha yena-ke ushada kahle ngoba vele kubo kunemali. Kwahamba ngisiphela imishado le inama-steps, step 1 step 2. Kwathi selapha esenzelwe umkhwenyana shuthi sekuyabonakala ukuthi uyashada, akuze indaba isigaxa after isigaxa ngithi hayibo kodwa yini laba bambonanga nixana ngoba phela ngempela ekuqaleni ngesikhathi esawuthola lokho abakutholayo izipho nayibona nalapho kodwa akekho wake washo ukuthi hayibo le nto yenziwe uYoli-ke nayo ingozi. Kodwa manje sekufike la kuthiwa umkhehlo okuthiwa wenziwe umkhwenyana-ke angazi kunjani kodwa nawe sekuqala manje nabangani bakhe bayamhleba, abanye bayamazi lo bhuti babefunda naye bekulindwe umkhehlo ngoba phela ubhuti oyedwa lo olapha ekuqaleni onikeza uYoli izinto egqoka ublue. Why izigaxa ziphume manje?
Hawu, kodwa phela nakuyinceku abantu nje babengadlakile ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe. Kuthe seshada bathi hayibo wayekade edansa naloyana, kwangathi bayamazi naloya sisi, bengazi ukuthi ngempela uyakhala yini noma akakhali. Ukuhlukana kwabo behlukene kanjani. Kwathiwa nje iqiniso alikho ngoba wayegqoke ingubo ey'meshayo naloya sisi edansa naye. Kwazi bani ukuthi bahlukana kanjani? Ekugcineni kwakho konke akekho. Kodwa nje impela bathi asimdikile singasayivoteli inceke enjani lena edansisa omunye kodwa ishada omunye. Ey'ndabeni zabantu siyangena siphume. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi. Bye bye.